NNN Entertainment. Ake. Inkilayitheka. Kona ngiphiki, ngiyakuthanda kodwa ngeke ngiphike nomuntu ohlala engikhohlisa. Kona ngiphiki nami nginamaphutha kodwa ngeke ngiphile nomuntu ophika nabangani aqeda aphike ngokuthi ngizomxolela uma esexolisa. Angeke ngiphile nomuntu ohlala engikhohlisa. Wena uyixoki uxuba indaba ungixabanisa nabantu engizwana nabo. Kona ngiphike nokungitshela ukuthi uyangithanda uma ukhumbulile kodwa ngisale ngizibuza ukuthi bangaki obatshela lokho uma ngabe unabo. Ngoba kuyenzeka ubone umuntu ozokwakha naye umuzi kumuntu okwakhela uzungu. Kuyenzeka ubone umuntu ozobopha naye ifindo kumuntu okubophela amangqina enyathi. Futhi kuyenzeka ube nothando lweqiniso bese ushoda ngeqiniso othandweni mina othandweni nginikele ngesikhathi sami ngemizamo yami amathemba ami ngakho konke okwami ngisho nothando lwami kumuntu ofuna ukudlala nje ngemizwa yami. Yazi imhlolo yami. Okwehlela imnambithi namhlanje kuyangehlela umuntu ngimfanisa nedayimane kanti ubuhle uyazikhandela. Ngimfanisa nendoni yamanzi ilanga liphuma laphuma lakhipha umkhovetsheni imisebe yamanga yahlaba kwedlula ameva. Ngoba eqinisweni iqiniso malingekho othandweni nothando liyaphela. Kodwa masingashintsha indlela esibuka ngayo izinto nezinto esizibukayo singashintsha. Isizathu sokukuthemba kuwe iqiniso elishodayo Cela ungiphe isizathu sokukuthemba we baby Kuwe iqiniso elishodayo Cela ungiphe isizathu sokukuthemba my love Iqiniso elishodayo Cela ungiphe isizathu sokukuthemba we baby. Sure, you made it worse on the point yokukuthanda benganakanga ngicabanganga mangikubheka kushabalala amagama lezo nyembezi zamanga vele kuyafana ngiyahamba noma ungakhala ngomama ngoba iqiniso liyababa lesi sikhathi samaqiniso kusodlula kuqhubeka impilo cause the most obuhlala ungichazela kona bekungezikho bengi-understanda blind anakuzenza bekuphoqa isimo so sekufikile ekupheleni isikhathi sokukhuluma iqiniso. I chose to be the best kuwena kusukela ekuqaleni but ngokushoda kweqiniso ubungibuka ngiyongena eweni ngingena ekufeni kuphila amanga kuphela iqiniso awungitsheli so sengikhetha ukubona indlela uthando luhlala likhona liphele ukukhuluma kungiduduza kunginika ithemba kuzodlula kanti uyazi on the other side usathane uyangibhuqa bheka ismile abe sithola mengikhohlisa nami ngivuma but it's fine sekulungile usazokhula bazokuchutha hamba juba yavele sure. Izenzo zakho eqeda uthando kimi. Cela ungiphe isizathu sokukuthemba Kuyiqiniso elishodayo Cela ungiphe isizathu sokukuthemba we baby Kuyiqiniso elishodayo Cela ungiphe isizathu sokukuthemba my love Iqiniso elishodayo Cela ungiphe isizathu sokukuthemba we baby.